Siyathoba uNkulunkulu akulonde uphile uphushe uphumelele. Upastor Winning lo ochaza imphupho. Namba yami-ke since kuphela ngoba imember ye-channel. So 9 like 5 ntambama kuphela. From Monday to Friday kuphela. Saturday abantu abaye kuyisabatha abayisabatheni. Sunday abantu abemasontweni. Angilindele ukuthi umuntu angifonele ngomgqibelo nangesonto. Umuntu kakangi-WhatsApp nangebhadi nangephutha. Sibheka lawo u-Happy Emma uluphuphuma ufese emnyameni. Ngiyabongelela pastor. She dreamt of a deceased person hovering in the darkness. Nake singakusho uma umuntu ongasekho esebumnyameni sendaweni emnyama. 1 ngokwesintu uma uphuphuma ufe kuwuphawu olubi uma esebumnyameni. Lokho kusho kungenzeka umoya wakhe awukuthola ukuphumula ngenxa yokuthi ungcolile awuhlanjululiwe. Kungaba kuningi-ke akwenze esaphila okudinga ukuthi lo muntu noma ahlanjululwe agezwe. 2 kwesinye isikhathi mina ngibheka nje uma uphupha umufi kuwuphawu olubi uma esebumnyameni. Lokhu kungabe kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi umufi akangenile kwenamathongo. Ngakho-ke udinga ukugezwa ahlanjululwe. Number 2 or number 3 kuyenzeka umpupha umufi kuwuphawu olubi futhi uma esebumnyameni. Olusho ukuthi kungenzeka umufi wathwethulwa kudingeka-ke akhululwe abuye ahlanjululwe. 4 ngokwenkolo-ke uma uphupha umufi kungaba uphawu olubi uma esebumnyameni. Lokhu kungasho ukuthi kungenzeka umufi washona engaphendukanga, washona engasindisiwe, washona ebhubhula izono namanyala. OkaMathewu 22:13 khona inkosi yathi-ke ezinyokeni mbopheni izinyawo nezandla nimphonse ebumnyameni obungaphandle lapho kuya kuba khona ukukhala nokugedla amazinyo. uMathewu 8:12 ebumnyameni obungaphandle lapho kuya kuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Siyabonga kakhulu-ke sibheka la uma uphupha umuntu ongasekho esebumnyameni esendaweni emnyama. Akuvame umusa, akuvame ukusisa.